Uyazi ukuthi macingwane sengihambe ngaze ngathoka ukuthi wena wadla umsebenzi wami. Kwenzekani lapha? Phela kwaku 7000 abantu applyele kwathiwa umuntu oyinkinga uAyanda Msweli ngazi le intobazane bese kuba yimi yabona. Lapha lempela guys ngathi mase ihlangana ikhulu lapha wena lapha wawufevwa esinye seyikhulu nami labo fevwa esinye seyikhulu bathiwa hayi uAyanda Msweli akaqhubeke netraffic ngokuvela uyiphoyisa akuthathwe mina ngadla umsebenzi wakho straight. Mina nje ngangena esikhaleni sakho lapha la kwasho ukuthi ke ungena inkunzi ke emavava ke wena buka nje manje lokwahlala ku traffic. Khona manjalo isikoti South Africa umholi wakho nomgqabula maketa ngobupha ho stop and go sesifikile la uhalfway umaster uFord uJAC uHonda umaster siyakuphika manje sabanazo akithi ngutshela ngathi nasemthwaleni ohlanya kukhona okuphila ongakuthatha asambeni wensizwa sibone ukuthi yini esingase siyithola Khona manjalo isikoti South Africa umholi umgqabula maketa ngobupha no stop and go president of the Pinga Nation uthini mfana wami akonyu president sengodliwe uthini mfana mongameli wethu manje nawe umgqabula maketa ngobupha no stop and go khona manjalo isikoti South Africa umholi abla maketa ngobupha no stop and go sima yedwa njengelanga nembezo zofakazi awusilana sikwahalfway JAC lokuyena muholi oqabula maketa ngobupha no stop and go awushembe bakithi Nkosi yami kuye kuthiwa nasemthwaleni wohlanya kukhona ongakuthola nantu uhlanya amanga la Nantu uhlanya emthwaleni wohlanya awu bakithi siyabonga kakhulu sibonga kwa halfway uJAC ukuthi bembheke umfowethu siyothuthukisa umphakathi ngalezi imoto mina ngale kwa Ford sithuthukisa umphakathi wakithi eSouth Africa unayo license ngoba